Sanibonani ngenza kwethu iyanibingelela iyamanyanda intokazi uDikane ukhwenta unyanda wephahla kanti-ke naze ihamba phambili ku-social media. Kade-ke kwaqubuka iy'ndaba laphayana iy'nsolo zokunyukubezwa kwa-Amanda Black. Kanti-ke igama elivelile lapho elasijava umculi lona odumile kakhulu. Kanti-ke u-Amanda Black uPhumelo Obala wawucima lo mlilo osubhebhethekile ku-social media. Waveza ukuthi akakaze uSijava amhlukumeze ngokocansi, akakaze amnyukubeze, akakaze amdlwengule. Lezo nsolo akazazi iphumaphi kodwa akuyena oyivezile. Noma-ke iningi labantu bese bekholiwe ukuthi enake uSijava umnyukubezile ngempela u-Amanda Black. Kulandela isigameko esake senzeka ngaphambilini esithinta laphayana intokazi lena uLady Zama ukuthi wakwaveza ukuthi uSijava wakwamnyukubeza wamthinta kabi ngokocansi bengavumelananga. So mina ngiyafisa ukwazi-ke laphayana okwakho ukucabanga ukuthi unothini ngalolu daba. Mr no-Mrs I believe her ave besenkingeni ngoba u-Amanda Black usePhumelo Obala walisula igama likaSijava. Ahlangane kuma-comment section. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike bese nakhomenta. Bayo.